igama likaJesu Kristu waseNazaretha kanti-ke lona kusawuyena ulungakhanyile. Lana-ke ngihamba neMzweleni Media. Kafishane nje la esitudio sethu sinaye uLondeka Thusi. So Londeka ngizocela ukubingelela esitudio sethu. Ngiyanibingelela, ngiyabonga ukuthi ningiphathe. Okay, kafishane nje ngiyabona ukuthi ungenelile i-competition as uyi-model. So yini oyilindelekile ukuthi yenzeke kuwena kuyona le competition ezayo? Yes, ngingenelele i-competition nge-Scale N Elegant. Into engiyidingayo since I am an upcoming model ukuthi ngithole i-agent ezongisiza ukuthi ngikhule ngibe kulesi stage engifisa ukuba kusona. Okay, mhlawumbe usizo odingayo iluphi usizo olubhekile noma uxhaso engabe ngithi nje uyalifuna ekuthenini luhambe luze lufinyelele kubantu abangakhona ukuthi bakusize? Akuningi kakhulu njengoba sengishilo ukuthi ngi-upcoming model, kusho ukuthi into nje engisanda kuyiqala manje ukuthi ngipractice kakhulu ukuze ngibe i-professional model, ngifike esigabeni sokuthi ngibe impetho nje impela ngimodeli kucaca. Alright-ke sesitshelile-ke uLondeka Thusi ukuthi yena njenge-upcoming model usafuna ukuthi athole usizo kabanzi mayelana ne-modeling yakhe, aphinde futhi abe i-professional, more professional. So ukuthi lapho ekhaya kungenzeka ukuthi kukhona umuntu othi cha mina lengane ngingayithatha ibe ngaphansi kwe-agent yami. Ngizocela ukuthi niphinde futhi nixhumane kanye nixhume lezi zinamba ey'la kwi-screen. Siyabonga kakhulu.